Ube nolangazelelo lwezinto zakhe. Funeka uzilangazelele izinto zakhe. Haleluya. Ngoba kaloku kudingeka ukuba sibe nolangazelelo. Haleluya. Silangazelele izinto zakhe. Sizingxale sizifune. Haleluya. Kwenzela uThixo azosinika. Haleluya. UThixo akakwazi uvele uthi mhlawumbi uprofetha kuthiwe hayi wena mhlawumbi unegift ethile. Haleluya. Igift ayikwazi usebenza uhleli phantsi. Haleluya. Funeka uyisebenze nzima so that igift yakho izovela. Haleluya. Funeka usebenze nzima bangcola ukwazi uvele uhlale endlini. Haleluya. Uhlale phaya esitulweni kuthiwa phambi uba kuzovele kuse kuthiwe hayi wena ungumprofetha awukwazi bangcola. Haleluya. Funeka usebenze nzima. Haleluya. Funeka uhlale emthandazweni. Funeka uhlale kwi-fasting. Haleluya. Ufunde izwi lakho. Haleluya. Ube nolangazelelo, lulangazelelo bangcololo. Haleluya. Kuthiwa masizilangazelele izinto zikaThixo. Haleluya. Sizifune. Singayilibali imiyalelo. Haleluya. Igama lakhe linamandla. Haleluya. Ukuthi izinto esizenzayo haleluya sizicinga ukuthi leni into izasibeka phi namhlanje, leni into izosibeka phi ngomso. Sihambe ngokweyakhe imiyalelo, singahambi ngokweyethu because nyhani izinto ziyenzeka phandle. Sinyhani umama beke watsho apho wathi uba abanye bathi uThixo uncedo ozincedayo. Haleluya. Kanti loo nto leyo ayenzeki. Hayi, ngoba kaloku uThixo utshile ngoke besithi uThixo eBhayibhileni uba bonke abasindwa imithwalo mabeze kume. Bethetha ukuthini kanti uzophinda wena uthi uThixo uncedo ozinceda? Uzazinceda ngantoni? Haleluya. Ukwazi njani ukuzinceda? Ubuzothini endlini kaThixo kanti usakwazi wena ukuzinceda? Haleluya. Ushiza kokuzinceda kukholelwa kwezinye izinto, kungakholelwa kuye. Haleluya. Kuphikisana nemithetho yakhe xa usithi uncedo ozinceda, because yonke into ikhona apha eBhayibhileni. Haleluya. Xa ngaba nophikisana nemithetho yakhe ekhona, izibhalo zakhe ezingcwele, uzokwazi ukutsho uba uThixo uncedo ozinceda? Kanti xa uyazi yonke into elapha, haleluya, uyanyamezela uhlale kuThixo. Haleluya. Awutsho uba uThixo uncedo ozinceda. Haleluya. Usebenza nzima, usebenza hard so that uThixo azokonektha nawe. Haleluya. Uzokwazi ukuthetha noThixo, uzokwazi ukunxulumana noThixo. Haleluya. Neyiphi na imeko kuyo, haleluya, uhlale phantsi uthandaze. Haleluya. Because uThixo uyasikhulula kwiimeko zonke. Haleluya. Ayikho imeko uThixo, akayikho into emnqabelayo, ayikho emohlulayo. Haleluya. Usikhulula kwizinto zonke. Haleluya. Sihlale nje sethembe yena ngamaxesha onke. Haleluya. Ngoba yena unamandla ngamaxesha onke. Haleluya. Akanqatyelwa nto, akohlulwa nto. Haleluya. My God. Kuthiwa mahlale sethembekile kuThixo, sithobele imithetho yakhe. Haleluya. Imithetho yakhe ke yiyo ezosizuzisa abangcwele. Haleluya. Ngoba ngaphandle kwemithetho yakhe ayikho esiyihambayo. Haleluya. Ngaphandle kwemithetho yakhe ayikho esingayenza. Haleluya. Kumelezelekile ukuthi sithobele konke akuthethayo khona ukuze sizuze. Haleluya. Noma ngabe sebeyijongela phantsi into yethu, kodwa thina sihlale sisixele uba Thixo siyakuthobela, thina sithobela imithetho yethu. Akuba funeka uthobeke, funeka ube lihlaza phaa, uzoba ngcwele apha ecaweni. Haleluya. Ayihambi ngolo hlobo bangcwele. Funeke ukwazi uba uthobeke nangaphandle, nalapha enkonzweni uthobeke, uthobeke maxesha onke, ungathobeki kwiindawo ezithile. Ndingathobeki xa ndibona umfundisi ube ngona ndiqoshelisa umsila wam. Andikwazi uqoshelisa umsila wam xa ndibona umfundisi nange siza phaa ube ngona ndiqoshelisa. Qosha, hlala uqoshelisile ngamaxesha onke umsila wakho, uhlala uqoshelisile ngamaxesha onke. Thobeka naphi na apho ukhoyo, hlala uthobekile so that uzobona izinto uThixo azokwenzela zona. Haleluya. Akuphakamise because uThixo umntu wakhe othobekileyo uyamphakamisa. Haleluya. Uyophakanyiswa nguThixo. Haleluya. Abanye abantu abazukwenzela nto, kodwa umntu ozokuphakamisa nguThixo yedwa. Haleluya. Kungako kuthiwa mahlale kuye sethembe yena. Haleluya. Kwizinto zonke. Haleluya. Ngoba yena unamandla, yena yedwa. Sithembe yena uThixo wethu. Haleluya. Ngoba thina sinawo amandla wokuzikhupha ezintweni, kodwa yena uhleze necebo ngathi. Haleluya. Uhleze nee-plans ngathi. Haleluya. Nangona singazazi thina, singaziboni, kodwa yena uhleze nee-plans ngathi. Haleluya. Kungako kufuneka ukuthi sithobele imithetho yakhe. Haleluya. Khona ukuze sizobona ukuthi uThixo usibekele ntoni. Haleluya. Sibone izinto asibekele zona. Haleluya. Simethembile kuThixo bangcwele ukuthi asikhulise, simcele asikhulise ngokwasemoyeni, otherwise iproblem yethu thina.